Wathi uJehova, "Ngidumiseni ngemithetho yami enganilobela yona ngenceke yami uMose." Ngoba uma ngingangidumisi ngemithetho yami enganilobela yona ngenceke yami uMose, ukudumisa kwenu ngeke kwamukeleke ezulwini kuThixo wemikhosi. Kwakusho yena njalo uJehova ethi asomdumisa ngemithetho yakhe ayelobe ngenceke yakhe uMose. Ake sibukeke ukuthi imiphi leyo mthetho. Imithetho uJehova ayiloba ngenceke yakhe uMose kwakuwumthetho wobuNazaretha, umthetho wokungagundi, umthetho wokugcina isabatha. Akagcinanga futhi lapho uJehova wasifundisa ukuthi umthetho wakhe awushintshi kuyoze kubhubhe umhlaba. Pho kwenzeka kanjani ukuthi mase sekubhalwa iTestamente Elisha kuthiwa sisaphile ngaphansi komthetho? Lapha ngesikhathi kulethwa lowo mthetho lo uthi asaphile ngaphansi komthetho, kwakuzochithiwa inkolo kaJehova ayiletha ngenceke yakhe uMose. Okokuqala ekumele nikwazi ngoSathane ukuthi uSathane usebenzisa iqiniso exubene amanga, bese egcizelela kakhulu amanga kuze kube ngazuthi amanga ayiqiniso. Ngesikhathi kufika uKristu, ngesikhathi busungulwa nje uKristu, busungulwa uConstantine, uJesu wayesafa kudala. Ngisho ungafunda eBhayibhelini ulandelanise, ayengekho amaKristu ngesikhathi sikaJesu. Kodwa igama elithi Jesu Kristu ngike ngachaza nangokudlula ukuthi igama elafika noConstantine ngesikhathi entshontsha inkolo kaYeshua, uYeshua HaMashiach, okwawuyena owathunywa uJehova ukuthi ezovuselela umthetho ayolobe ngenceke yakhe uMose. Uthe esedlulile uYeshua HaMashiach, wase uConstantine akha inkolo ebizwa ngokuthi uKristu. Washintsha igama elithi Yeshua HaMashiach wathi uJesu Kristu. Ilapho abaqala khona ukubhala iTestamente Elisha, bechitha yonke imithetho kaJehova, bethi asaphili ngaphansi kwemithetho. Yileyo ndlela-ke abezizwe ababesiphuca ngayo inkolo kaJehova, ababesiphuca ngayo inkolo yethu, ngoba inkolo kaJehova inkolo yethu thina abantu abamnyama, inkolo yamaHebheru. Abagcinanga lapho futhi bawakhipha amaHebheru eBhayibhelini ngoba babazi ukuthi abantu abamnyama bezama ukuqeda nje ukuthi abantu abamnyama bey'bone besondelene noNkulunkulu, bemqhwaga nje impela nje uNkulunkulu inkolo yakhe, sebeyishintshile bayenze yabo, bakhipha bonke abantu abamnyama ababekhona eBhayibhelini okwakwaziyo ukuthi uma kuke kwavela umlando sizothola ukuthi lo mlando lo owethu thina ama-Afrika. Njengoba abantu abaningi nje manje usubezwa bethi inkolo kaJehova inkolo yabelungu, inkolo yaphesheya. Kahle kahle akunjalo, amaRoma lawa ayintshontshe inkolo yethu ayenze yawo, aseshintsha umthetho kwangazuthi inkolo yabo kanti inkolo yethu.